bafowethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama ngumsizi aka Inkosi Wadini. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ukugcinezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Indaba ke ezingezinhle ezokuthi ke Undunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi usephuthunyiswe ke esibhedlela, kusho ukuthi ke akaphathekile kahle ke wengane zawethu. Abantu ke baphawule kanje ey'nkundleni zokuxhumana. Ngomunye uthi-ke lulama mdala ke sisakudinga ke kuleli elimagada noma-ke elimagada ahlabayo. Nangomunye uthi-ke ngathi ngaba ngcono kushenge omkhulu, sikudinga uphila nangonyaka ka-2024 ubone-ke senza ubulungiswa sokalisa. Nangomunye uthi-ke hayibo abe ngcono bandla umongameli wethu aphole wey'ngane zakwethu. Nathi-ke sidlulisa kamazwi ukuthi engathi engalulama-ke ushenge wey'ngane zakwethu.